Hambe lo mama ohlolayo uyangichazela ukuthi angibheke abantu abasondelene nami. Ninethuba lokuthi nizikhulumele madoda uma kuwukuthi omunye wenu njengoba kuyinini enisondelene nami nizethuke. Mina ngifuna ukwazi ukuthi ngenzeni kunini. Nangiphehlela amanzi amnyama. Ukuhlupheka kwami akwanelanga yini kuleya minyaka ngilale ehlane ngiyinhlekisa ngenakhaya. Ngimndawonye njengehlahla kuyacaca yimi umuthi wesinyama ogawulwa ngobumnyama. Ngamemeza umgodini emnyama izwi lami labuya lazohlaba endlebeni zami labuyela kasifuba lanqaba nokuphuma. Ngathi ngikhipha isandla sanyathelwa yini bangani bami. Kuyacaca yimi ohlaselwe ngamashwa. Kuyasha lapha mina ngaphakathi nithi angifele phakathi. Lapho kudala ngixebuka nani udakile. Akinibaleki ukuthi ukufa kubi kakhulu kwasegcekeni. Ngempela impi yanamhlanje ayinabo abafana ifuna abantu abadala. Umdlalo wamankomane mina nani ashane ngamagama sibona ophilayo. Isibonelo esibi uma kufaniswa nenkanyezi uma evela kuphele ebumnyameni. Enkondlo iyinqindi ehamba nenkosi phakathi phakathi kwamabili ngiyiphuphe elibi elinilandelayo. Ngiphisana ngezikhwama zenkondlo yami ngiyinyanga ezidilayo. Amanxeba fuza ubovu. Cosicosi imbongi namahloko. Ngokuba